awuthi umuntu eshaya ngicela ungibambela la. Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka kaZulu. Kade yagcinana akusajwayele ukuphosta nomuntu kade enohambo oluqavile nobuyela uxoxele nje ngalo, kodwa angizile ukuzokhuluma ngalo. Angiphiwe ithikithi ngalezi ay'nsuku leziyana zo-Durban to Dubai. Okay, right, let's move on. Namhlanje-ke ngifuna ukuzokhuluma ngokuqhuma kwenyongo emva kokuba umuntu eshonile, ngoba phela umuntu uma eshonile akenzelwa umsebenzi ingakaqhumi inyongo. Angisho lokhu ukuthi inyongo iqhumile nje, ngisho lokhu ukuthi inyongo yakhe ngoba ifihliwe nje emhlabathini isiqhumile. Ngizochaza leyo nto namhlanje ngezinga eliphezulu. Ngifuna ukuphinde ngikhulume ngobudlelwane phakathi kwedliso ne-asthma. Ngizokhuluma ngaleyo nto, ngifuna ukuyilayina apha nje izinto engizokhuluma ngazo. Ngizophinde ngikhulume ngithinta udaba lapha ley'nyanga laphana. Kuney'nyanga esezathe ngiy'lohle isilohle laphana emsakazweni, uthola ukuthi inyanga inesilohle, yenza yonke imigilingwane le ngoba inesilohle, iqola kahle abantu, isebenzisa umsakazo. Phela umsakazo ulalelwa abantu abaningi. Olunye udaba engizokhuluma ngalo lolo. Ngizophinde ngikhulume ngalalo udaba lolu lokuthi uthola ukuthi ugobela udidisa ithwasa. Yebo, uthola ukuthi ugobela udidisa ithwasa, unika yonke imigilingwane le, ulenzisa yonke imigilingwane le, kanti ithwasa linesiphiwo esisodwa nje noma iy'phiwo ey'mbili, kodwa libuye ithwasa lapha seliyinyanga seliyigobela nalosi. Ngizokuchaza ukuthi kwenzeka kanjani leyo nto. Enye into futhi engizokhuluma ngayo, ngizokhuluma ngomuntu la othola ukuthi usefikile kugobela, uzokwenza leyo mgilingwane, leyo nto azoyenza noma inyanga aze kuyona, kodwa inyanga ivele imdidise nje. Asiqale kuphike loliya daba loliyana lokuthi inyongo iqhuma nini. According to our culture, ngokwesintu sethu thina, inyongo iqala ukuqhuma after 6 months. Ngoba-ke asinayo lento yakwa-PhD noma leyo medical control council noma leyo yama-Western medical practice. Asikwazi ukuhamba siyomba lapha phansi simumbe umuntu sifike sithi sifuna ukubona ukuthi isiqhumile, ngoba sisuke singaqhumi ukuthi iziphahlazeke, kodwa sisuke sikhuluma ngokuthi ayisenawo amanzi ngaphakathi, sichithekele kuyena. Manje-ke abantu bacansi sikhuluma ukuqhuma, leyo nto ihamba no-spiritual phakathi. Ukucacisa nje kuba after 6 months ngokwethu thina bantu bakwantu abamnyama, angihlukanisi iy'nhlanga la, ngikhuluma nje ngelephunga ngabantu abamnyama. Kuqala ku-6 months kuya laphana ku-12 months. Yikho nje isikhathi esiningi ukuthi bekulindwa kuphele unyaka ukuze kukhonfeme, kusuke sekukhonfema-ke i-minimum nje kodwa u-6 months, kodwa u-12 months kusuke sekuqinisekiswa-ke ukuthi hhayi sure update. Lolu daba ngeke ngalukhuluma nomunye umfowethu wakamabaso, silixoxa nje efonini, siyixoxela, ngase ngibona ukuthi akuyafuneka-ke ngili-address. Omunye umfowethu walaphana eNewcastle izosixoxa naye nje sesifonelana sixoxa ngezinto ey'kanje, ngase ngithi angili-address. So-ke khona lapho ukuthi-ke sekuqhumile inyongo, ekhaya-ke asinalo-ke lento yokuthi kwenziwe imicimbi. Bakhona abanye futhi abasazilile, yikho nje bekuqhamuka umyalelo wokuthi ubani akasheshe ephumule ngoba phela kufuneka kwenziwe umsebenzi wakhe, nomunye kwenziwe umsebenzi wakhe. And abantu basebenzelwe imisebenzi akusho ukuthi sesizokwenza imicimbi la yokuxokozela. Angithi ngangichazile lento ekuqaleni ukuthi kuba nokhambo olwenziwayo olubizwa ngokuthi umxokozelo. Sekuyavula ukuthi sengingaxokozelwa la ekhaya, ngoba uma senza imicimbi yabantu bethu abadlulile emhlabeni, kusuke kungesiyo into yokujabula leyo, suke sibakhuphula. Size sigcine kusuke kujatshulwa-ke uma sekwenziwa isibusiso. Manje-ke angithi-ke kufuneka kuqale kwenziwe ukuhamba lomxokozo ukuthi sengingaxokozela kulolu gceke leli, mase kuba nokuhamba-ke, mase emva kwalolo kuhamba-ke sekungenzeka-ke ukuthi kube-ke nesibusiso-ke lapho sekuzojatshulwa-ke kuze kugiye. Khona imisebenzi okungafanele kugiyiwe kuyona, ngeke ngibone nje abantu sebegiya kuyo yonke imisebenzi. Angazi noma ngichaze kahle lapho, bakhona futhi onombono ohlukile, lokhu kuvumelekile ukuthi naye echaze. Ngifuna ukuchaza-ke futhi-ke ngoba bengishilo nje
ngobudlelwane phakathi kwedliso ne-asthma. Ekuqaleni esikhathini edlule noma besingabahamba odokotela, okhokho bethu bebengabahamba odokotela, kodwa kade singenayo lento ye-asthma, futhi noma ibikhona ibizwa kuthiwe yiphika kudidwanisa, kanti sekuhamba nedliso. Into engifuna ukuyixwayisa-ke, ubudlelwane, i-asthma nedliso bukhulu kakhulu ubudlelwane, ngoba kuyenzeka uthole ukuthi umuntu une-asthma la ekhaya. In-normal cases sekujwayelekile ukuthi i-asthma icindezele kakhulu abantu besilisa. Uthole ukuthi ekhaya kubo kamakoti wakho, kamakhosikazi wakho, kwakunobaba wayehlushwa yiphika. Angithi alukho kulibofuzo-ke ukuthi wena uyinzalo yaloya mndeni, kodwa manje kube nawe engathi yiphika kanti i-asthma. Ngikutsheleke ukuthi kwesinye isikhathi esiningi noma kwezinye iy'khathi, angisho ukuthi lento i-100% sure ngoba abantu sebezosola abantu. Angifuni uma ngikhuluma la mase kuba khona abaxabanayo ngenxa yento abayizwela. Uthola ukuthi ubudlelwane-ke wena ukuthi ube ne-asthma mkhwenyana, yingoba umama lapha ekhaya, ubaba wabulawa yiphika, umkhulukazi wakho wayekade enikwe abanye abantu bethi bayamsiza ngoba bebona umkhwenyana wakhe ehlupha, bathi bamnika into yedlisa. Into yedlisa vese ayivamisile ukuba nesiphetho esihle, iba nesiphetho esibi. Uthole ukuthi ubaba usehlushwa yiphika, egcine eshonile, kanti iphika leli selize ne-asthma mesiba nomthelelo. Kuyenzeka-ke i-asthma, according to the Western medical practice, kube yinto nje ewulibofuzo ukuthola ukuthi ekhaya, kodwa uthole ukuthi umnyombo usuka lapha nedlisweni kamkhulukazi wakho, wagcina eshonile ekuthiwa ubulawa yiphika. So-ke bangazi-ke bona ukuthi ngoba phela abanalo ulwazi ukuthi lento isukaphi. Uthole ukuthi nawe-ke usuthatha ingane yakhe, uyakubona ukuthi uyahlupha, usenza leya nto wayenze kuloyana. Uyithole-ke ngoba iy'khathi esiphila kuzo ayisafani nakuqala. Wenziwa yini kushintshe? Ngabe nawe ushawa yiphika? Indaba asadli lokhuya kudla kwakuqala, sesidle kwamanje. Yikho kuzoyithola usushawa yi-asthma, kuthiwa umuntu hayi une-asthma, kanti hhayi lutho akusiyo i-asthma, yiphika leliyana, kodwa-ke seliphenduka i-asthma ngenxa yokuguquguquka-ke kwezimo. Ngengichaze-ke kakhulu laphana ngoba kunento okuthiwa o-Mysterious Force. Ngifundanga-ke mina, niyazi ukuthi esikoleni ngabaleka, kodwa-ke kuyenzeka isuke lapho. Kodwa-ke kungasho ukuthi i-asthma akwenzeki kube yinto nje othola ukuthi isemndenini. Bengichaza i-basic, angazi noma abantu banzwa kahle. Ngoba bengishilo ukuthi ngizothi uma ngiqeda lana uma sengikhuluma ngenyanga enesilothe laphana emsakazweni thizeni, noma angisho ukuthi muphi umsakazo, kodwa akekho ongazi ukuthi umsakazo une-impact kwi-public ukuthi abantu bewulalele. So inyanga-ke iy'nyanga, ngoba ngikho personally, iy'nyanga-ke ziyalisebenzisa lelo thuba lelo ukuthi zithenge isilothe. Kodwa mayesho kuwe ethi uzokwenzela isibunge sebhizinisi ukuze ibhizinisi lakhe lihambe kahle, musa-ke funa uyifunde lapho. Engifuna ukuxwayisa khona, usithengelani-ke isilothe emsakazweni ngoba naye ngabe ushunqisa lesi sibunge ukuze kuze abantu kuyena. Usithengelani-ke isilothe-ke? Nansi-ke impendulo, yingoba akukho sibunge la, umuntu odlalwayo wena, kudlalwa ibhola la, ibhola ubani? Wena. Ukuba unesibunge ngaba ngasithengi isilothe emsakazweni. Sekuyaziwa nje ukuthi yena ngosuku oluthile, inyanga ethize izokhuluma emsakazweni, uboba wash ey'ntweni ey'kanjalo. So kudlalwa igame laphana and uzolimala uma ugayisa. Phela akusime engizohamba ngixwayisa bonke abantu, mina ngivula umqondo. Uma ungafuni ukuvuleka, angisho ukuthi inyanga ayivumelekile ukukhuluma emsakazweni. Phela isikhathi esiphila kusona esama-social media, esama-social network, i-public community radio, yonke into ekanjalo leyo nyakanyaka. Akunankinga ukuthi inyanga imenywe emsakazweni nesizokhuluma futhi ichaze ngama-product ayo. Kodwa uma sithenge isilothe usuyagetsheka, umbombayi lokho. Ungalokhu nje lokhu uyikhathaza, sekwaziwa ukuthi njalo nje ngosuku oluthile usuke ugetsheka ngoba kusuke kwaziwa, ngoba imisakazo nje ilalelwa abantu abangaphezu 8 million kuya phezulu. Kangakanani uma senesilothe imisakazo nemisakazo? Awuboni ukuthi iskemu leso, iskemu nje lokho. Angifuni kulokhu ngikushonisa le nale nale nale. Ngifuna ukuzokhuluma-ke futhi ngokubhayiza nokubheda okuye kwenziwe lapha. Angilwi ney'nyanga, kodwa ngithiphisa abantu nazo futhi funa ey'lalele la, zithathe isifoni.